Angikhulumi ngokunye. Lokhu ninenikhuluma. Sam Saleko has released a whole video explaining himself after the backlash he received following the remarks he made about Makhumalo. Take a look. This is what I'm asking. No, I'm asking rubbish. uMakhumalo has changed. Mina ngizosuka ngiye kubo because ngiye ngaya kubo ngayobonga ngathi yazi ngiyabona ukuthi uMakhumalo akayedwa ekutheni abehave ngalendlela abehave ngayo, but mangibona ukuthi uyangishintshela kufanele ngiye kubo ngithi kubo because labantu abahlele etafuleni abasho lutho. Uyabona uthando lwami ngoMakhumalo ufuna ulubuke kanje, ungalibuki kukhona asinikeza kona ukuthi siphile, ungakubuka njalo. Kubuke ekuhlulekeni kwakhe ukusinikeza something yokugcina yokuvikela lo muzi. Lento esamlethela yona la because asemlethelanga lento le ayenza, lento ayenzayo you by the way. Into esamlethela yona ile engakwazi ukuyenza. And now he has come out with a whole video explaining himself. I don't know for what. I feel like the thing he should be saying is sorry. I apologize to my wife for what I said. Do take a look at what he's saying and share your thoughts in the comment section. Also remember to subscribe, like, share. Until next time, bye and thank you for watching. Sanibonani Mzansi, ngiyabonga kakhulu ukuthi uthando nesithembu likhulile laze lafika la likhona. Le video le angivamile ukwenza ama video kodwa ngithi ngiyenze ngoba ngiyabona ukuthi hayi into engibhekene nayo enkulu. Kodwa ngesikhathi siqala uthando nesithemba sishonga ukuthi konke kuzoba kuhle noma kuzoba kubi. Sathi naku thina sizoninikeza isithembu bese niya decide nina ukuthi niyasifuna isithembu noma nisifuna. But into eyenza ngenze le video ukukhuluma ngoMakhumalo. I have never said uMakhumalo lento enishoyo ngaye. Ngithena mina lento ayiphumele ekhaya imhlulela ukuthi ayenzela kaMseleko. Ungeseka lokho. Because nginomuzi omkhulu. Ikona kuphela engikhuluma ngakho. Manje nina senifaka okunye okuningi. Yazi mina noMakhumalo we are right kakhulu and angikwazi ukufaka abanye abantu mangikhuluma ngaye because labo bantu kuyoba sengathi bakhulu kunoMakhumalo. So that will be unfortunate, but I'm simply saying uMakhumalo lento ayiganile emenza boMrs Mseleko number 3, meaning kusho ukuthi lento ayiganile fanele ayeseke iyona kuphela engikhuluma ngayo. Angikhulumi ngokunye, lokhu ninenikhuluma ngakho and kuyangitshela mina ukuthi anikho esithembweni because kube benisisithembweni benizo understand ukuthi uMseleko ukukhuluma ngesithembu. But ngiyabonga kakhulu konke lokho enikushoyo kuyasilekelela ekutheni sikwazi ukuya phambili and engathi ningaqhubeka njalo nime nje nina besilo, nime nina beqhawe nisilekelela ukuthi sikwazi njalo ukuya phambili. Ngaphandle kwenu asiyilutho. Siyabonga kakhulu. Angazi ke noma abantu basasifuna isithembu ngoba kungenza ukuthi sebe decide ukuthi ay isithembu ngisasifuna, isithembu kuyasifuna. Hayi ayibanga bande khona.